phela kuqale luyisango ukuthi ngane bafosihlana uqale kanjena-ke bakithi udwendwe lukaKhuzani Mpungose umculo kaMaskandi laphana-ke eNkandla eMahlatha-Mnyama eMandaba. Umakoti-ke uyafika ivele-ke ngezikhathi ekuseni ngovivi eze emzini ephuma-ke kubo eseyaliwe-ke eseyake emzini. So luqale kanjena-ke udwendwe-ke lapha-ke umfoka Mpungose bakithi. Hayi cha ubumuhle umcimbi. Ngicabanga ukuthi-ke umakoti wethu bakithi ungumSwati njengoba simbona-ke ukuthi-ke akagqokile kokwesiZulu kodwa-ke ugqoke iSwati. Kunengoma-ke bake bayicula laphayana. Abantu bathi hayi-ke uyagadla manje kugadla bagadla uKhuzani ngengoma yakhe ethi-ke umshado awusilo nijelo kade pheka usazoqhubeka-ke usazoqhubeka pheka ukade pheka nokade washa-ke usazoqhubeka futhi ayiwashele kanjalo. Uyabona-ke. Just enjoy the rest of the video and do comment below. Bye. Back. After.